Ezihamba phambili indaba namuhla Siyanda Esamakhansela afuna ukugadwa Ethekwini. Babhikishe bavala umgwaqo befuna kukhishwe ikhansela eMadlankala. Kanti bacobelelane ngolwazi abasemzumbe. Nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka kunina bendlovu enamandla. Sanibonani. Usomlomo kumasipala womkhandlu weTheku uThabani Nyawoso seveza uthi Siyanda isibalo samakhansela asefaka izicelo zokuhlinzeka ngabaqaphi ngoba ethola insongo zokusatshiswa okukholakala ukuthi kwenziwa ngamabomu yilabo abafuna ukuzosebenza ngenkani begadela amakhansela. UNyawoso usho lokho kade ehleli namaziko angahlukene abezindaba eThekwini ngenhloso yokuzocacisa kamanzi ngesimo sokusebenza kwalo masipala kanye nepolitiki nje jikelele. Njengoba umasipala iTheku ungomunye olawula ngokubambisana kwamaqembu, iminyanga yahlukene iyaqhubeka nokuba nezinhlelo ezicacisa ngenqubekela phambili yokuletha kwezidingo zomphakathi kanye nangokucacisela bezindaba ngezinhlelo lomasipala ozenzayo ukushintsha izimpilo zabantu. Ongusomlomo wakulo masipala ehleli nabezindaba ezidleni sakusihle eThekwini uveza ukuthi siyanyuka isibalo samakhansela afaka izicelo zokugadwa nathi njengesiphathimandla basola ukuthi kunabantu abafuna ukuzosebenza ngenkani njengabaqaphi bawo amakhansela. Okwamanje awu9 amakhansela asefaka icelo eoffice lami sayi-approve ayagadwa nje ngikhuluma nayo manje. Kodwa kunamakhansela amathathu asefaka icelo futhi nawo ngaphezulu kwawo9 nawo ke siyaprocessa ukuthi nawo agadwe. Angiphindi ukuthi ukugadwa kwawo kwesikhashana while we are waiting for a proper threat assessment from crime intelligence kwi-province. Once ba-confirm ukuthi yes akhona ama-threat siyaqhubeka nokugada, mebethi awekho ama-threat we withdraw i-service. Echaza ngokusebenzisana namanye amaqembu uNyawoso uthi ukubambisana okwamanje kusahamba phambili. Into eyenza kuhambe kahle ukuthi phakathi kwethu njenge-ANC ney'nhlangano lezi ezaseseka ukuze sikwazi ukuphatha iTheku namanye nje ama-parties ayi-opposition kunokuhloniphana, kunokubambisana kukho konke. Uma sixoxa ngezinto zomkhandlu njengoba mina ngohlalo we-council ngiyakwazi ukudila nabo bokuhlukahlukana. Ngiyabona ukuthi kukhona ukuyibophezela futhi ikhona into yokubeka abahlali baseThekwini phambili. uNyawoso besephinde egxeka ungaholela ngesikhathi kwabasebenzi emahhovisi ANC athi ikona ukubambezela uhlelo lokuhlala kwezinkomfa. Udaba lokungakhokhelwa kwabasebenzi amaholo lapha kuNdlunkulu eThuli House ngoba lolu hlelo le-membership system entsha igatsha likakhongolose kumele liba nomhlangano uzokhetha ubuholi. Kuye kufuneka kube khona i-QR code ekuyiyona esetshenziswayo ukuskena ama-ID ne-membership. Now leyo ma-QR code akhishwa abasebenzi baseThuli House. Uma kube sesitelekeni ubengekho umuntu obeza lo msebenzi. Kuzokhumuleka ukuthi uNyawoso ungomunye igama lakhe elivela kwabagaqela isikhundla sokuba ngosihlalo we-ANC kwisifunda iTheku okuyisikhundla asincintisana noZandile Gumede. Ngudebohosibisi eThekwini. Amalungu eqembu likakhongolose kwa-12 ngaphansi kwamasipala omhlathuze eMadlankala enyakatho KwaZulu-Natal azwakalisa ungenami kwawo ngokuthi avala umgwaqo ongamathayi kanjalo nangamabhodlela ngoba efuna ke liphume esikhundleni ikhanselela kule ndawo nathi alifuna ke lisulile esikhundleni ngoba kulona balikhetha kumhlangano weqembu. Usiyabonga Magutshu ukuthi bazoqhubeka nokubhikisha kuze kuba ke iqembu likakhongolose lilalela izikhalo zabo njengoba labathembisa ukuthi ikhansela lizosula esikhundleni kuze kube nokhetho lokuchibiyela kungene lo wavotelwa kumhlangano wegatsha. Kuphazamisekile ukuhamba kwezimoto emgwaqweni ongenele eMadlankala esikhaleni ku-12 ngaphansi kwamasipala umhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ngenkathi amalunga kakhongolose ebhikisha eshisa amathayi evala nangamabhodlela afile umgwaqo ekhala ngekhansela lakhethwa nathi akazange alikhethe. Lo mphakathi usola ukhongolose ngokubambisa isila sehobe mayelana nalolu shintsho kwazise bathembisa ukuthi lizongena ikhansela elifanele okusiphamandla sibiya emva kokusula kwekhansela elikhona njengamanje uThembelani-Ntsele. Umphakathi awusanelisekile ngokuthi indlela okwenzeka ngayo ANC ufike wathembisa umphakathi ukuthi ngesizathu sokuthi kungene uThembelani ngephutha ngokungafanele ukuthi angene esikhundleni sokuthi ingene usiphamandla sibiye.
wafika u-ANC eMadlankala, Senzo Mchunu was there, even umeya uMduduzi Mhlongo ufikile eMadlankala ehamba noJomo Biyela. Bekhona nabanye noMotha bekhona ama-comrades bekhona bonke noPhiwe Mhlongo. Basithembisa ukuthi emva ka 3 months ikhansela elingene ngorong lizosula. So ngokunganami komphakathi sigcine size sibala emgwaqeni ubukile umphakathi ukuthi uphelile u3 months akwenzeki lutho and umphakathi udecide ukuthi uzela emgwaqeni ngoba manje abezi kithi kuzositshela ukuthi kuqhubakalani kuze kube yithi esizihluphayo. Idemocracy kumele idlale indima yayo. Kakhulukazi ngoba uANC wakhipha isinqumo sokuthi akuvote nomphakathi. Ukuze ukwazi umphakathi ukuthi emva kokuthi sekuvote uANC ma-BGM akuvote umphakathi ke manje kube wona okhethayo ukuthi umphakathi mhlawumbe imuphi umuntu ombonayo ukuthi ngaba ikhansela. Okwenzeka ke la Madlankala ukuthi kwaphinda kwawina yena uSiphamandla Sibiya wathola inamba eziningi kakhulu. So saxakeka mase sithola ukuthi igama lakhe lisabuyi ekubeni kade kusebenza intando yeningi. Amalunga kaKhongolose kule ndawo azwakala ukuthi azoqhubeka nokubhekisha uma lingaxazululwa lolu daba. Kanti ukuze kwaphoqeleka ukuthi kufike nosomlomo kaMasipala uMhlathuze uTobias Gumede ukuzokhuluma nomphakathi ukuba uvule umgwaqo. Lo mbhekisho uphazamisanga kuphela umgwaqo izimoto nabantu abebefuna ukuya emsebenzini njengoba nabafundi besikole ezakhele le ndawo bebuyele emuva ngenxa yokuvimbeleka kothisha emgwaqweni. Ukuthi lento lena uthisha abanye abakwazanga ufika esikoleni isiphazamise kakhulu ngoba sigcine sesimisa nethuba lokuthi siketch up efundweni besalele emuva kusona ngoba namhlanje singakwazanga ukufunda lento izosilimaza nanokuthi kusasa ngeke sizwazi ukuthi sifunde into ebekumele sifunde kusasa. Sesomele sifunde into ebesenza ngesonto elidlule ngenxa ukuthi into ebekumele senze namhlanje sikwazanga ukuyenza ngenxa yalombhikisho owenzeke namhlanje othisha abakwazanga ukufika nabanye abafundi. Unobhala kaKhongolose kwesifunda iMusa Dladla uthola inhlanhla Gwala uveza ukuthi bayalwazi lolu daba futhi baphezulu kwalo. Kanti uGwala uphinde waveza ukuthi kulindele ukuthi uThembelanisela oyikhansela njengamanje afake incwadi yokusula ukuze kungene uSiphamandla Sibiya bese kuba nokhetho lokuchibiyela. Owayefanele ba number 1 yakabanga number 1 kwangena oyekade ethola amavoti alandela aka number 1. Kodwa kwaba imistake error nje eyaba khona kwaze kwaba ukuthi sayidiscover sesize sa register ukuthi kube ne mistake. iANC ayisivumelana ukuthi uma sekudlula ukhetho mase liwenele iwadi kuyofanele ukuthi lo ongenile ngemistake abese ya resign after 3 months bese kuyo kwi-by-election kudedelwe lo ozobe wakufanele thabe number 1 ukuSiphamandla Sibiya. So iANC yadila nalolo daba kusukela ngomsombuluko besibhizi sixoxa kanye neprovince yethu ukuthi nalo daba sidlula kanjani kulona savumelana indlela okudlula ngalo ukuthi cha sizobabiza bonke abathintekayo sibatshela ukuthi kuzokwenzakalani naye uCurrent Councillor njengamanje bese kwazi ukuthi ke enze ngendlela esasivumelene ngayo. Kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi iANC ikhetha ama candidates bese ikhansela likhethwa umphakathi. Umphakathi wakhetha ikhansela elikhona okufanele nawo siwazise ukuthi ikhansela nani elikhethile njengamanje liya resign ngalezi izathu sizoya kwi-by-election. So njengamanje leyo process ANC ebhizi ngayo. Kulandela ukuthi ngokuphela kwenyanga kaNhlolanja konke kube sekucacile mayelana nalolu daba. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMadlankala. Umasipala umzumbo ogwini oseningizimu nelikaMthaniya ubambe izithangami nosomabhizinisi bendawo ngenhloso kuzokucobelelana ngolwazi nokuhlonza indlela yokuthuthukisa umnotho ngaphansi kwawo ke lo mkhandlu. Umeya walomkhandlu ubuye abe nguhlalo wekomiti lokuthuthukiswa komnotho uBongani Nyuswa uthi lolu hlelo balenza ngenhloso yokuthuthukisa osomabhizinisi bendawo nokugcina osomabhizinisi ngemithetho evumelana nabo ukuba bahwebe nomkhandlu nokuthuthukisa umnotho kulomkhandlu. Usholo ngenkathi ke kuqhubeka ke inkulumo ngxoxo esibanini emzumbe ogwini oseningizimu nelikaMthaniya. Umeya kaMasipala umzumbe obuye abe ngusihlalo wokuthuthukisa umnotho wendawo uthi inhloso yalesithangami nosomabhizinisi uqinisekisa ukuthi umnotho wasemzumbe uthuthukiswa umphakathi wakhona
eMzumbe. Kubaluleke kakhulu ukuthi sibe ne-engagement efana le ngoba yenza ukuthi abantu ikakhulukazi laba basemzumbe uhulumeni ugxile kakhulu ekutheni umnotho awusecurate within i-area ekusuke uhulumeni operator kuyona. Nathi ke njengohulumeni wasemzumbe sinento ethi kubalulekile ukuthi sibe nawo imbono eqhamuka kumphakathi mayelana nomnotho wethu. Sinohlelo ke lapha eMzumbe esilibiza ngokuthi i-LED strategy esithi i-local economic development strategy okuyiyona ezosinika imigomo esilekelelayo ukuthi sikwazi ukubona ukuthi sizothuthukisa kanjani umnotho, sizoxhumana kanjani nabantu ababalulekile osomabhizinisi abakhona eMzumbe. So kulolu hlelo kolushoyo umsakazi besinalolo hlelo ke lokuthi siyoxhumana nomphakathi ufake imbono ukuze kugcineni sibe ne-LED strategy ezobikhava lonke uhlobo lwabantu esinalo. Osomabhizinisi ababehambele lesithangami banethemba lokuba ushintsho luzokwenzeka emabhizinisini abo. But okubaluleke kakhulu kukona konke ukuthi sazi inhlelo umasipala onazo ekutheni ukwazi ukulekelelana nosomabhizinisi abancane ukuze bakwazi ukuthi bakhule. So inhloso yokuba ingxenye yami kwalomhlangano noma le consultative meeting ye-LED department yaseMzumbe bekuthi ngithole kabanzi ukuthi eziphi inhlelo abanazo ekutheni basilekelele njengosomabhizinisi abancane ukuze nathi sikwazi ukuthi sikhule, sisebenzise amathuba abanawo futhi njengomkhandlu ukuze siphinde sikwazi ukuthi siphinde siqashe abantu abadinga ukuqasheka moving forward. Osekunginika ithemba la ngaphakathi okokuthi thina njengabosomabhizinisi asi-write down izinto esizidingayo nesidinga ukulekelelwa kuzona nama-challenges esihlangabezana nawo kumabhizinisi ethu. Siyacabanga ukuthi umasipala wethu uzolandelela emabhizinisini ethu awavisitha abheke ukuthi ngempela lokho esikubhalile kuyikona yini. Kanti unyuswa unxuse wonke umuntu kuba adlale iqhaza eqinisekiseni ukuba bayabalwa njengoba uqhubeka uhlelo lokubalwa kwabantu kuleli. Njengamanje uhulumeni useyinhlelweni ezithi abantu abahambe bayobhalisa noma bese khona emakhaya ukuze mawufika uStats SA ubabhalisa ubabala lokho kuyaye kusilekelele. Sifisa ukugcizelela ukuthi uma ithuba elifana lelo la Stats SA ufike emakhaya babe cooperate abantu bakwazi ukuthi bagcine bebaliwe ngoba ukubalwa kwabo umsakazi kusilekelele ekutheni uhulumeni uwonke ukwazi ukuthi kuleyona leyo ndawo bangapha abantu abakhona. Ezindabeni ze-1 TV kubika uSigananda eMzumbe. Umphakathi wasemjondolo yakwaJikwa Joe eMgungundlovu maphakathi neKwaZulu Natali ufunga uyagomela ukuthi angeke uzulugoba uphondo kuze kube ziyaxazulula izikhalo zawo zokwakhela izindlu zomxhaso. Lo mphakathi uthi wathenjiswa ngumasipala uMsunduzi ukwakhela lezindlu kodwa kunalokho wawakhela isakhiwo sezindlu okumele bakhokhele ukuhlala kuzona nyanga zonke. Bekungumhlazi ngama-27 ngenyanga edlule okumasingana ngesikhathi umphakathi wakwaJikwa Joe eMgungundlovu maphakathi nelekaMthaniya ubhikisha ufuna ukwakhelwa kwezindlu zomxhaso kahulumeni othi ke sekunesikhathi eside kuhlaliswe kolindela okuyizindlu zesikhashana. Namuhla ke kuseni lo mphakathi uphinde wabhikisha wavala umgwaqo Manning Avenue ukhala ngalo udaba lwezindlu zomxhaso. Lo mphakathi ufunga uyagomela ukuthi impela lingawacoshe izinkukhu ukuthi uvume ukuthuthela ezakhiweni eziqashwayo okumele uzikhokhele njalo ngenyanga. So sikhala ngento eyodwa ukuthi sikhalela ukuthi sifuna kwenda nendawo le right lephephile emaflat lewe sakhela wona la amahala. So manje mabasitshela masipala ukuthi asiwakhokhele manje le mali asinayo ukukhokhela emaflat. So siyacela nje ukuthi manje angenelele no MEC Mr Sibiya. Sicela ngosami avele ka Ward 33 eMasukwane azosinika ifeedback right ngoba umasipala udlala ngathi umasipala wasemsunduzi makufika masipala afika sikhohlise njalo uyasikhohlisa so sesicela thina ukuthola uphethe province manje asamfuni masipala ukuthi azosinika ifeedback ukuthi kwenzakalani indaba emaflat bantu la bayanethelwa bangenwa amanzi akuba indaba zalutho nje kumasipala uyasilahla nje ayikho leyenzayo. Umasipala sithembisa ukuthi the time akha ama-flats uzobe sesakhela nama-RDP. Yebo, emva kwaloko ke wanyusa ama-flats kuphela, emva kwalo ma-flats wathi awethu, emva kwaloko wajika wathini wathi so warentela lawo ma-flats lawo.
masikhuluma ngendaba yama-RDP bathi bazosenzela ama-temporal housing kade sasicela noma sinethela singenelwa amanzi nje akuhlezi vele emaphepheni nalesitoma desikhona amaqhwala besingenelwa amanzi bengeze uzosibheka bengenzi lutho masifaka isicelo kubona bengafiki nokufika asibheke umuntu ngoba ngisho umasipala wakhona la eMaritzburg ikhansela elikhona la kwa-Ward 33 abalazi nokuthi liyini. Njengoba sivale umgaqo ingoba sidinga izindlu ezisimpulu hayi lezi ndlu esinikezwe nothayela isizathu esenza ukuba sifuna izindlu lezi ndlu ehlelizwe indawo esanikwa yona ingenelwa amanzi sinezingane sinabantwana njengoba sasuka emakhaya sasuka ngoba sofuna umsebenzi so ngeke sesikwazi ukuthi sihlale la emanzini njalo mawuqeda ukuthenga igrocery iyantanta emanzini fanele uphinde ubhatanise uphinde uthenge enye igrocery futhi so ithola up leyo grocery ngoba sisebenzi. Kanti imizamo yokuthola ukuphawula kwamasipala wendawo kayiphumelelanga kuze kwashaka isikhathi sokubika lolu daba emoyeni bengatholakali. Ake siye etolo siyabuya siqhubeke nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1 KZN TV. Uzochitha ubusuku bakhe besibili ehlezi ezakhiweni ezimjondolo kwamathe laMondville eThekwini umholi weDA KwaZulu-Natal uFrancois Rogers njengoba ethi ugcina isethembisa asenza kubantu bakule ndawo ngesikhathi bekhankasela ukhetho ngonyaka wedlule njengoba ethi ukulala kwakhe kule ndawo ufuna ukuza usiza abantu abaphila ngaphansi kwalo njengoba ziningi izinto abakhala ngazo okubala phansi nokungabi nazo izindlu zangasese. Ithimba lezindaba letheleke kule ndawo eyigumbi elilodwa lo muholi eqeda ukudla isidlo sakusihlwa eseyilungiselela ukulala labe sexoxisana naye kanje. Kuhlukana imbono kubahlali bako-Ward 74 kwamathe eLamontville mayelana nethemba lokuthi izimfuno kanye nesimo senhlalo yabo siyoshintshwa ivoti labo. Lokhu kuvele ngesikhathi ithimba likhuluma nalo kusihlwa njengoba umuholi weDA echitha izinsuku ezimbili ehleli nabo kuyona le ndawo. Ithimba lihambele kule ndawo laxoxisana nabanye abahlali njengoba uthobeleni inxalala ekhala ngokuthi sesiside isikhathi behlele kumagogoko angena amanzi bangabe kunethi izulu. Makunethile ungena amanzi ezindlini yabo so kunabantwana abahlalayo esihlala nabo mhlambe babe u5 la endlini siba u14 so abakhona ukulala phansi makunethile because kunamanzi phansi. And sibaningi ne-24 years old umfana silala naye endlini aphakathi share one room. Nizizwa kanjani ngokufika komholi weDA la KZN njengoba ezolala eceleni kwenu? Sinethemba loba uzokwenza izinto zenzeke yabo. Iziphi lenifunayo nini nishimele zenzeke? Sifuna izindlu sibe nendawo zokuhlala ezoneleyo ngoba sinemindeni eminingi ezingavuzi ezinganethi yabo is right. uRogers uthi ukufika kwakhe kule ndawo ukuzozwa ungalingani kwenhlala abantu ngezimo abahlala ngaphansi kwazo. Uthi ukwenza kwakhe lokho ukholelwa ukuthi lesi sikhathi esiphila kusona akekho umuntu okumele ngabe usahlala ngaphansi kwalesi simo. I'm here to highlight what I believe are some of the social inequalities that still face our province and that haven't been addressed. These people have been here for 17 years. Some of them, they've been told that they're going to get houses. They would be given houses in 6 months. They still live here. You can see the size of the room that I'm occupying for the next 2 days. In this particular one, you've got 2 adults and 4 children that have to sleep here. The ablutions are absolutely disgusting. So for an area of about 50 people, there's one shower that they have to share and one working toilet. You've got males, you've got females, you've got kids that all have to use those toilets. So, you know, when we get excited about our democracy, this saddens me that we haven't been able to address this type of inequality in our society. That's why I'm here. I'm here to highlight what I believe should become a priority in our country. Liqhubeka ithimba xoxisana nabahlali bakule ndawo owesilisa ongathandanga ukudalulwa uveza ukuthi bona sebamukele ukuthi isimo senhlalo yabo sekoba esangona phakade. Inhlalo esihlala ngaphansi kwayinzima kakhulu
inzima nje futhi lento eyinkinga kakhulu. Yabo mina la fike ngo-2008 njoba ngisala kwayinamhlanje caca ukuthi kuyiwa phambili noma kuye eceleni sengitshelile nje ukuthi ikhaya lami leli noma kunzima kubheda nje ngandlela indlela ekubheda ngayo. And okwes akekho umuntu okhuluma naye akulalele. Ayikho into ongayenza kufanele ukuthi uyidwanguzela nje ukhuluma emoyeni. Brothers, indawo eziningi zamawadi suke namakhansela khona imizamo esinike nayenze ngaphambilini mayikhona kwahamba kwagcina phi? Hayi, ikhansela lethi inika. Awukwazi ngisho ukulaza uxoxe nalo. Fanele kushiya imessage uma uya kulona ngaleso sikhathi ukulona ukuthi lenza njani liyayiphendulana. So nje ungakhulumi ngekhansela. Butwami namhlanje umholi we-DA eKZN ulelela nani kulamagogogo esenibeke kweni isikhathi eside isekuseni uzohamba ogeza nani la ekuvuza khona amanzi. Ningathini ngalokho? Mina into engakubhejela yona ukuthi ngeke ageze la sigeza khona. Ngeke abhoshe la sibhosha khona. Iyona nje into engakutshela yona. Ngeke akwenze lokho. Kwayiwena ungazama ukuyochama la mhlawumbe ungane discharge same time. Ujwaha okuyigama ancokoliswa ngalo uthemba kwalesimo asifice kule ndawo uzothatha lezi zinkinga azise ukhulumeni wesifundazwe kanye nakumasipala iTheku baphinde baxoxisane nekomishana yamalungelo abantu. I think from here what we possibly going to do is we'll take issues up in the legislature with human settlements. We'll deal with cooperative governance and traditional affairs. Our councillors in Ethekwini will take up issues in Ethekwini. And I think most importantly, we need to engage the Human Rights Commission because people are not receiving the dignity that they should in terms of their human rights here. Lo mholi namuhla uvuke wayogeza kule ndawo wabhusha nesikhotha waphinde wenza imizamo yokuthinta umasipala ukubika ngokuvuza kwamanzi kule ndawo. Hi, good afternoon or good morning. Who am I speaking to? Speaking to Senzile, I wonder if you can help me, man. I'm in Lamontville at the moment, just next to Lamontville. There's an area called Mate Place, and there's a terrible sewage leak and a water leak, a municipal water leak. Will you be able to assist me? Capture 38. Is this the name of the road? Mate Place. Mate. Mate Place, yeah. All right, grand, thank you. Any idea on how long it will take? Estimated time frame should be within 24 to 48 hours. 24 to 48 hours. Okay, thank you so much, dear. Thank you. Okay, thank you. Ciao, bye. Okay, well that, okay, it was almost 7 minutes. Maybe somebody saw it online and they told them to answer the call center. Ithimba libese limbuza uJwaha ukuthi ngabe ukwenza kwakhe kanjena kule ndawo engabe sekuyizinkomba zokuqala imikhankaso yeqembu lokhankasela ukhetho lukazwelonke oluzoba ngo-2024. uFrancos ukuchithile lokho wathi ngabe ukwenze ngonyaka odlule uma kuwukuthi ubefuna ukukhankasa. If this was simply about the 2024 election, then I was in here in this particular transit camp prior to last year's election. Why didn't I do this last year? Why did I tell the community? I promised the community when I was here in November. I said to them, after the election, when things have calmed down, I'll be back here so that I can highlight your plights. That's not campaigning. Kanti uRogers lezi inhlelo zakhe uzenze hambisana nongusekela sihlalo we-DA lesi sifundazwe Thembiso Ngema ophinde asebenze kakhulu eLamontville njengekhansela lomkhandlu iTheku. Umbiko kude bokhosibisi eLamontville eThekwini. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amagumgedlela kwamzimba umntwana nethimba lonke le ndaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.